Lofika nini lolo suku? Manda the poet. Lofika nini lolo suku? Inhliziyo yami selokhu ilangazelele njalo namehlo engqondo selokhu elibone njalo kanye namehlo enyama sewafisa ukulubona lolo suku lo fika nini lolo suku nezinyawo zami seyifisa ukugijima zifike kulo nezandla seyifuna ukulibamba lofika nini kanti lolo suku selokhu ngilangazelele njalo namehlo enyama Sewafuna ukulubona lofika nini lolo suku lokhu ingikhuthaze njalo nenhliziyo yami ishaya ngamandla ithi lapho inhliziyo ikhona nendlela ikhona luzofika lolo suku sengathi ngiyalubona lolo suku lapho ubabakhe bekubambe ngezandla nibheke kimi sengathi kuyobe kudlala nale ngoma kaLira Nguye lona ebengimcela kuMdali mangikhuleka lofika nini kanti lolo suku sengathi ngiyakubona ekubambe ngesandla ekulethe kimi nibheke kimi sengathi ngiyayizwa nale ngoma lokhu isho njalo ngifuna ukuba nawe kuze kube ngunaphakade lofika nini kanti lolo suku selokhu inhliziyo ilangazelele njalo namehlo engqondo selokhu elibuke njalo nawenyama sewafisa ukulibona kanye nezinyawo zami sengathi zingagijima zifike kulo nezandla seyifisa ukulibamba lolo suku lofika nini kanti lolo suku thando uyabekezela thanda usifunele okwakho thando unqoba konke bekezela luzofika lolo suku ithi inhliziyo yami lapho inhliziyo ikhona nendlela ikhona luzofika lolo suku.